uNhlanhla nesigqi sase-Afrika. Yamemeza indlovu emnyama sakhuluma kwelizela zonke izizwe ngisho lephesheya kwakunyathi bayiswile lo mngani wami. Ukhuzani lo uhleli noNhlanhla Ngwenya kwisigqi sase-Afrika. Soyiphusha ngenkani kusho lapho na ke umkhathazi ngalezikhathi manga impilo ifuna singayincengi cha soyidudula ngenkani kusho lezizwa ngalezikhathi incazema ithe lapha na ke ngijola nebhinca featuring uLondeka wakashangasa otherwise uhlelo silivule ngama COD amasha nabathi ke abafana ke bamapholo ya kunjalo kanye kwethu kusele Zulu kusele Mthando Nanda 88.4 FM seyikhona lento yakangwenye izogqilaza between lapha ihora lesibili nelesine nizawuthi lishaye lesini ihora uzabe usu right ke ngapho ke ngasekhaya
emakhaya ikhona lento live lapho na ke ku TikTok sekudlala iTV kudlala mabona kude already bakhona abantu bahlezi nami bangibuka bukhoma lapho na ke ethi uNhlanhla Ngwenya 596 ku TikTok umhla ka2 kuyena lapho na ke uMandulo singathi zimbili izinsuku enyangeni yakhe uMandulo ka2020 ke 5 vele sowuphelile unyaka siyogoqa siyogojela ukublo khona uyinqakaphi lento uGeneral uSibiya lapho na ke kwezamaphoyisa akafuna amafayela la 121 athathwa la kaZulu abuyele emuva kuthini ukuphawula kwakho uthini ukuphawula kwakho ngalesisenzo sika General Sibiya sikhuluma nje usebuya uyokwenza affidavit ethi cha akungenzeki lokho Kanza wethu show like as many times as you can. Jabula bantu yemtimande yelele yemtimande yedlala ingoma yemtimande yelele yemtimande yedlala ingoma inkosi yemtimande
Unhlanhla-ngwenya nesigqi sase-Afrika.
ungishutshela yona kusho ucevuzile ngalesikhathi benemeya kazwelonke kungu-28 minutes after ihora laphana-ke lesibili ulwesibili laphana-ke kuyona le nyanga yamasiko inyanga ye-tourism inyanga laphana-ke albinism month kuningi kuthe kuyenzeka laphana-ke kule nyanga intsha sham new from the bhokisi ishawa yona laphana ishawa lilikhunu wathi awuyishuthe into etight yona-ke isihloko sayo-ke laphana-ke i-albhamu yayo lensizwa into-ke tight yeyi futhi bakithi yeyi ngiyakutshela phela ndikuxelela inyani kaloku yeyi futhi ishaya laphana-ke ngithi khiphe ngaki izinengoma ezinhlanu ya kulungile ukhiphe ngawo umhla ka-28 enyangeni laphana-ke efile somcefu ya futhi kukhona laphana-ke usizwe kwagumede lapho kuyona-ke le ngoma ya before ucevuzile khona laphana-ke ingena intombi-ke zikamgqumeni mazithi-ke noma bengathini abantu featuring ufihle isikhwele emagubane kube umayogati uthe ngiyabonga amabhinca sengakhile laphana-ke ekhaya ngemali yenu ngiyabonga isandla sidlula ikhanda bekasho njalo laphana-ke umfana omncane uyalazi ukuthi aba ulwesibili nje ngale nje kulesibili ihora noma kulesithathu ihora-ke songena laphana kuyona-ke i-open line sibone ukuthi-ke ithini into ezweni sakhile simunyunge laphana-ke iy'ndaba nje ey'khona-ke ngale kwelesithathu ihora otherwise okwamanje uthini laphana-ke ngesenzo sika-generali laphana-ke usibiye lo usekela kafani masimula udeputy laphana-ke kumkhuzu amaphoyisa nationally uyakhumbula amafayela awathatha akhala ngawo laphana-ke ugeneral Mkhwanazi nomkhuzu amaphoyisa ala kwaZulu ukuthi-ke kwahlakazwa ithimba laliphenya ukubulawa kosopolitiki nokwagcina la ugeneral Mkhwanazi usibiya rather ewathatha lamafayela u-121 ufani masimulu sethe cha awabuyele kwaZulu lawo mafayela lawo uyawadinga uMkhwanazi wakhala usibiya washona emaphoyiseni wavula istatement yaphithapithe esho ukuthi-ke cha akulungile lokho okwenzakalakho ngawuthini wena ngesenzo sakhe laphana-ke usibiye ku-068 764 9969 uzongena ungitshela ukuthi-ke kuthini ukuphawula kwakho ubonani wena khona ukubonakho noma kukho ethinanda 884 FM kuyena laphana-ke u-x.com ngwenya _welcome kuyena-ke u-x.com ilive ibukhoma le nto ku-TikTok hambe uyobheka ubone ukuthi sikhipha boma-what Muntu wamadingi moto ngoba vele udrayiva mina ungidrayiva kezena ngelishaya ngisi Muntu wamadingi moto ngoba vele udrayiva mina ungidrayiva kezena ngelishaya ngisi Muntu wamadingi moto ngoba vele udrayiva mina
bafowethu kwabashawulakhi lapho kwiNanda FM nangapha kutata ngwena ushaya bafowethu. Inanda 88.4 FM. Kulukuthi usanda makubanelo ngehleli noTata Ngwenya kwinana 88.4 FM isigqi sase-Afrika. Yenyu nina nathula nje thanini koti.
uNhlanhla Ngwenya nesiqi sase-Afrika. Hayi Mr. Ngwenya. Hayi yethosake lokho kwasibili. Kwanomongameli futhi naye kuthiwa-ke yini bafihlani besabana babuyisa amafayela la. Babuyisa amafayela kuMkhwanasi bona bangalokhu begwaja la. Konke kwavela nje kusazovela ubala. Baba wabo umongameli naye kuthiwa akekho right, kuthiwa kamhlanga meza kuthiwa kubuya amafayela naye. Ayiphile Ngwenyasi awusalele manje phela mfowethu. Umjabulisi lo ulalele isiqi sase-Afrika noNhlanhla uMfoka Ngwenya. Sibona bedelela kusho lapha na ke inkunzi emdaka ngalesikhathi kongo 15 minutes to ihora lesithathu 15 minutes to ucothoza mfana ulesibili nje kunjalo lazo udaba ngale kwelesithathu ihora njalo ngolesibili ngishaka kancane ngiyacothoza mfama glove amhlophe otherwise uthulano kazindela before lapha na ke inkunzi emdaka uthe wangena benophungula bathi umani spend ake nisicobelele bafowethu ninemali lenza ngani no ukwajo lapha na ke mcineka uthe ugcoba lapha na ke ikhanda lami njengo Hugo Bruce uzokhumbula ukuthi ke iqalile lapha na ke bafana iyazilolonga iyasicitsha lapha na ke ama qualifier endebe yomhlaba Hugo Bruce phela uyewalinganisa ukugcoba umuntu noma ukubhabhadiswa komuntu ubona umuntu ubanjwa kanjani
ubamba lapha ke ikhanda sakumfaka emanzini kade yenza lokho kuyena uRelebohile Mofokeng usukini ke la izolo kade betrain abafana ade bezilolonga la wise uSipho Mbule naye wathola inhlanhla ukuthi kabizwe esikwatini ukubaza ureplace lapha na ke uPatrick Maswanganyi ngemuva kwaya walimala uPatrick Maswanganyi. Indaba ezimnandi ke lezo sobona ukuthi ke ithini into ubonakele nomduduzi lapha na ke Shabalala phela begqoka bexoxa lapha na ke benayo uRelebohile Mofokeng ezaseSoweto phakathi uthi ngapha impofana ngapha bakuyabonakala abafana behlangene bexoxa bese ngibona inkunzi yangakithi madoda lapha na ke uHelman Mkhalele suka Mkhaya ngithemba ukuthi ke kahle lapho ekhempini khamba kahle lapho kwezayo ibafana sithemba ukuthi ke nalemidlalo ensawubhekana nayo hayi niza kuyibhaqabula lapho na ke yona ke iNigeria zizoyikhalela ngithi mhla ka 17 mangaphosisi la zizogijimisana khona uzodlula sodlula impela ngeke siphathwe yibo angeke sizwe ngayo lapho na ke yona ke iNigeria uthini ngesenzo sika uGeneral lapho na ke uSibiya akafuna amafayile ezenganeno nangesho lapho na ke ubani lo Sanele uthi usebhele uthi phela hayi nomongameli angathi akathandi naye ukuthi kwenzeke lokho bathi hayi makwenze ikhomishana nayo ikhomishana ayihlali kodwa ke futhi ke manje ke into ezothiwani ke leyo ikhomishana ingahlala ngoba kuthiwe izoqala ngomhla ka1 usuke la izolo hayi bese postpone ukuthi ke iqale uBlessing Maphumulo uthi njengoba funa ukuvimba ubufakazi bokuthi ke kuboshwe obhululu bakhe asazi ke njengoba noKhabazela kuthiwa ke zingase zimethe owayesenjana owayesephunyulile usho njalo uBlessing umuphi lo Khabazela umshoyo weBlessing fikani Mhlongo uthi ke ungilalele nje ulapha na ke Sydney kodwa kwela kubo yilena kwamaphumulo ke esigodini ke sasezibedwini ezithabeni thetha ndive ngalokho wena uthini ngayo ke lapha na ke ngaso ke senzo ke sika General ubani na uSibiya Ahlabe ngamisa bafana imnyama yakhuluma bafana sangimdala bafana bafana ahlabe ngamisa bafana imnyama yakhuluma bafana sangimdala bafana ahlabe ngamisa bafana imnyama yakhuluma bafana sangimdala ititula mawutubula ngesikhamu ititangata mawutangata ngomuthi ingasaba lisengimdala ititula mawutubula ngesikhamu ititangata mawutangata ngomuthi ingasaba lisengimdala tubula mawutubula ngisenafala tangata mawutangata ngisenafala tubula mawutubula ngisenafala tangata mawutangata ngisenafala ngithi tubula mawutubula ngisenafala tangata mawutangata ngisenafala yabona labafana bakoko bangomnyama ebona lesipisi sikoko bangomnyama yabona labafana bakoko bangomnyama ebona lesipisi sikoko bangomnyama yabona labafana bakoko bangomnyama yabona lesipisi sikoko bangomnyama bakoko bangomnyama sikoko bangomnyama hayi sengimdala bafana bamanje ningangizeli ngobuso baningizela ngobuso ndobuyele emumva nikhathelene imvithi bafana ngiyanitshela ke manje gcina
lezipisi zigogoba ngomnyama uyabona labafana bagogoba ngomnyama uyabona lezipisi zigogoba ngomnyama uyabona labafana bagogoba ngomnyama uyabona lezipisi zigogoba ngomnyama bagogoba ngomnyama zigogoba ngomnyama Unhlanhla Ngwenya nesigqi sase-Afrika.
mathwasa manje khona umfoka ngwenya ngalesikhathi khona isangoma esikhulu ke manje siyakhala manje nawe uyezwa between ehora lesibili nelesine suke khona lento suke igqilaza awungithi jola umfoka majola ngalesikhathi sengiyisangoma isihloko sengoma imfezi emnyama sengimdala bafana isikhathi sokuncengana naye gede man dubula mawudubula hamba mawuhamba ya akuncengwana Speaking of ukungancengwana usomatekisi rather association walapha na ke Clermont kwaDabeka bathi azikho namhlanje bathi ke azigitshelwa bathi nje sicela ukwazisa umphakathi wase Clermont nakwaDabeka ukuthi ke amatekisi awavuki ke osukini ke elanamhlanje kusho Mr SAM lapha na ke Khanyezi unobhala wakhona kwassociation walapha nakaDabeka ukuthi kazikho imoto ayigitshelwa nizobona ukuthi nihamba ngani lapho ke lapho ke eClermont akuncengana bafowethu injalo indaba uyalazi ukuthi yabo lesibili siyacothoza ngale kwelesithathu ihora yini inkosi ukuhlabelela kwami ngibona izithelo zami ziza kancane. Hayi balaleli ithosa lekhansela leli ngihleli noNhlanhla Ngwenya kwisigqi sase-Afrika kwinanda 88.4 FM. Ashi yamtakama. Washila mtakamame uFilmon lo wakaZulu uthi Jesu wami. Yeah, futhi bakithi 3 minutes ethu ihora lapha na ke lesithathu. Sowuphelile vele unyaka makunje mandulo mfumfu lwezi uphelile gone claro. Jesu wami wasomanda. Wa Jesu wami wasomanda. Wa Jesu wami I want to live on my God. What's my life? Wa Jesu wami I want to live on my God. Jesu wami Jesu wami Jesu wami Ngenza kwethu sibonga kwabashawulaki lapho kwinanda sibonga kwabashawulaki lapha kuNhlanhla Ngwenya 596 Wangibhala nje ukuthi ukuphi nendawo inqakaphi ibambaphi lento Ngwenya hayi mfowethu hayi mfokamtimande mfowethu sasho namanje mfowethu ngo-2025 mfowethu uyabona wena uyisilo mfokamtimande mfowethu uyisilo wena futhi mfokanhlanhla uyidlala ingoma uyabona kahle iy'teshi zonke uyiphethe iy'teshi zonke mfowethu ingakho ngithi mfowethu uyisilo hayi mfowethu uyidlala ingoma mfokamtimande Inanda 88.4 FM. Basuvu ukuthi sibethe basuvu sihamba ngehighway ngegagasi nomoya. Raining in the north, south, west and the east
West Coast. Izwi emzansi. Inanda 88.4 FM. Today's best radio. Inanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Engabe unenkinga kashukela? Zitholele imbiza umkhucululi ka Dr. Mzinto Ngema umavula kuvaliwe. Kanti iphinde ukusize uma wopha noma ushawe istroke. Kanti ukhona unozimanga iswasho esivula izinhlanhla sisuse amathunzi. Umashanela wona uxosha izilwane ekhaya. Ungazitholela lamakhambi ku number 110 Mansell Road ngasemngeni Road at Durban Station. Ngeminye imininingwane noma ufuna ukuthi nixoxisane ngezinye izinkinga, shayela u031 023 0512 noma u076 664 8114 noma u064 533 3512. And now, ladies and gentlemen, today's best entertainment continues on today's best radio. Inanda 88.4 FM. Inanda Nduzuma Kwamashu Emaphepheteni. Stand up against gender-based violence. We all have a role in this together. But Masekai, we cannot end gender-based violence and femicide if we don't break the silence. In 2025, Inanda 88.4 FM is dedicated to fighting gender-based violence. Inanda 88.4 FM. Hashtag no more tears. Celebrate with us in 2025. 16 years with more music you love. Hashtag Vuseleleka. Inanda 88.4 FM. It was a long struggle for the freedoms we enjoy today. This month, remember those who were at the forefront. Local Tuesday on Inanda 88.4 FM. We ask now. Local is lekker. Mzwini mali emutheni uthi umfanele mo utshwala bukhangiswe lapha na ke ngabantu asebeshayekile lokuthiwa zibotho asebebothokile babothozwa ibona lapha na kotshwala uthi akungakhangiswa ngabantu abahle abahlele ebhishu ukhulume lapha na ke njengoba evakashile endaweni ke yase Nigeria. Wena uthini nombolo yodumo uyayazi? Hayi msakazi, hayi umali ebubuya phupha emizila ngakubale ayikho lento ayisho. Yiphi inkampani engavuma uku-advertiselwa isibotho? Baba msakazi wami, awumshwayeka lokumagwaza eDafoto msakazi. Ibona abantu sinamalungelo. Akuvumelekile siyifunje lonto leli advertise ngathi. Into akayishuthe yena. Hayi thini. Cha. Uqinisile nkosami lento ayishoyo. Ungathatha weli product yakho ofuna ukuthi ikwenzele imali uzofaka isibotho somuntu yakutshwala. Ayikho lento. Zona-ke zizoqoqwa kulezo zibotho. Yiphi inkampani ezokuhamba iqoqe izibotho le mathaveni advertise ngazo utshwala. Ama-companies nje asebenzisa bona vele osaziwayo ukuze i-product ihambe kahle. Asho ushayele imali emakhona ngendlela abeka ngayo. Ayikho lento ayishoyo. Uqinisile nkosami lento ayishoyo. Kahle ngendlela ephuzwa ngayo utshwala mhlawumbe nengani nale nentsha engakimi maze khangizwe ngezibotho impela nase behlephukile nje behlephuka impela kube yibona abavela la kuma-advert. Awuqiniseki nentsha ngehlika ngeke ibe ningi kakhulu nje ephuza kangaka. Siyifunje lonto leli advertise ngathi. Inanda 88.4 FM. Hottest local sounds. Yiti Ojimelele. Inanda 88.4 FM. Othoza mfana nomdladla ngwenya kwisigqi sase-Afrika.
Africa. Hello, my friend. Hello, sing. Don't drink and drive, my friend, we still need you. So, listen to me. If you don't want to get in trouble, listen to me. There are so many accidents happening day and night. Hello, my friend. Hello, sing. Don't drink and drive, my friend, we still need you. So, listen to me. If you don't want to get in trouble, listen to me. There are so many accidents happening day and night. Baphelile abafowethu, baphelile abafowethu, ngenxa yokungalaleli, ngoba kawulaleli, ngoba kawulaleli, ngoba kawulaleli, ngoba kawulaleli. Lalela bantu mabe ukhuza mfowethu, lalela bantu mabe ukhombe, lalela bantu mabe ukhuza mfowethu, lalela bantu mabe ukhombe, lalela bantu mabe ukhuza mfowethu, lalela bantu mabe ukhombe, lalela bantu mabe ukhuza, lalela bantu mabe ukhombe, lalela bantu mabe ukhuza mfowethu, lalela bantu mabe ukhombe. Lalela bantu mabe ukhuza, lalela bantu mabe ukhombe, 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 lalela
Sukalalela nangabe ukhuza mfowethu iGreat Stars ijongo si don't drink and drive isihloko sakhe lapha na ke ingoma kungu 13 minutes after lapha na ihora ke lesithathu nokuyihora lokugcina lohlelo isikhuza seAfrika nomfoka ngwenya iYoung Mzolo Mbube group bathe impi ingihlaselwe impi soka siyani simo lapho la ukhona khona endaweni ke yako Clermont kaDabeka kanjalo ungane ngevoice note nombhale lapha na ke einkundleni zokuxhumana ungitshela ukuthi ke ikhona yini ihuti oyizwayo ngapho noma kusecwaka bathi ayigitshelwa ngokusho kwakhe lapho kwayo lapha na ke association yalapha na ke kwaDabeka bathi cha abantu ababonele ukuthi ke baya kanjani lapha na ke emsebenzini bayakhala banezikhala abanazo lapha na ke association wayo ke lapha na ke iClermont and kwaDabeka ukuthi ke cha bobo ziboneleni ukuthi niya kanjani M17 basho njalo ngamafuphi Amindabkhulu ngiyabingelela nebandla lonke uhlenalo wonke amadela kuthongo uyabingelela ayi nami sengithenga kubambi khathalekile mntemande kodwa sekuphaphamekile akubumusa baphile bonke abantwana baNkulunkulu baphephe enqoleni zomlilo baphephezelele isini uJehova nyasibiyelele bafethu sihlale ebukhoneni bakhe amen kodwa ayikukhathalekile nami ngiyahudula kulezi insuku nje kunesicobaccobo esikhona umzimba uyasinda uyabona nje ukuthi kusho mhlambe kushintsha kwesizini kukhona nje lesicobaccobo esikhona mhlawumbe ukubuka kakhulu izithombe zesidolofiya yizo lezi ezingikhathazakho ukuthi ke gcina igazi selishona phansi awangabuyi amadokodo ngoba kuzochitheka igazi labo abathinteka lalabo abathintekayo bezama ukucisha ubufakazi kwande izintandane nabafelokwazi kusho ugwinyo kwakhe emfoka Mdabe ikhosi elikhulu impofana awufoka madoda yane walo uDr Gabuza ku x.com athi ke lathi ichunu azikhale siyakhala ngempela ke manje ayikho lapha na ke into engijabulisa njengokubona isimo sezwe sinyakaza kanjena ngoba kudala abantu abasemazingeni aphansi bekhala bekhala ngale nkohlakalo ekungethe izwe
izikhulu zikahulumeni kodwa ke bekuvele lapha ke singathi abazizwa noma abazwa umuntu ukukhala kwabantu bekungazwakali uthi uyajabula uDr Gabuza ngesimo sezwe uyajabula ngento lapha ke ezenzakalakho otherwise phindawa kaGumede phezulu Situlwane Bergville Mtimande okahle bhuti sikhona ngapha esigodini ke eBergville esigodini ke sasesitulwane uyabona khona izinto eziningi esifihlelwa zona la ngisho nengane iyabona nje #isiqesa seAfrika kusho uqwabe lapha ke eBergville kwesikasijava lapha ke igodi uthini wena ngapho ngasekhaya amafayela wabuye uthini ngesenzo sika General uSibiya ilokhu nje khombeke njalo ngenjombane uSibiya futhi bakithi kwaze lokhuluma hayi Dafod msakazi wami ngicela nje ukubonga amadela buthongo wonke umsakazi wami into ayenzileyo into ayenzileyo ngiyayithandile uthi ngiyakuthanda ukuzwana ngiyakuthanda ukuhlangana ngiyakuthanda ukuhleka ngiyakuthanda ukuba nabantu yabo manje umsakazi wami into ayenzileyo ngesonto ayibe mnandi yazi ibe mnandi into idlula nje ibhlula goni umsakazi wami angazi lo mhlawumbe mina bengaboni ehlweni kodwa idlule nje ibhlula goni phela elibe mnandi ngayo kodwa mina ngithi ngesizulu isandla somuntu oseqondene nomcimbi ukuthi isandla somcimbi wakho ujabule kangaka umuntu jabule kakhulu umsakazi wami ngiyabakhalela bengekho ngikhalela umahlambisa ingane yabantu khale kakhulu mawona umsakazi wami madela buthongo nje onke awahlangane kanje futhi awenyukeni naloko obakhona manje acashileyo angaphumelelanga nabe banje izindlela akhona mayasandeni ngibona asandile lapha khona ngibonile nje nike kodwa ugcina ngiphendula ngingitshe ukuthi khubani ladela buthongo lelani ikeshembe ombhembe sibonga haleluya nibonga kabi kodwa ningasimemanga hawu 18 minutes after ihora lesithathu hawu asisitholanga isimemo sekufika incwadi ebongayo hawu khona sithola matha mina into yamadokotela inkinga yini efihlwa kangaka yini engabuya azophazamisa kanjani i-commission awudoda mina ngibona ufuna buya sizwe athini amadokotela awubana baphenyekana aphenye ngisho amabheki bayini bafihla nasethi konke commission zophazamisela athi inkunto efihlayo le dokotela wase umongameli evimba la ezina akaneme la nokwashaya la inkinga le bafihla mhlawumbe bathi kulungile ngapho wephuka mbatha uthi kukhona okufihlwakho la mpela uyabona ukuba inkohlakala iyanuka hayi ngabe kunuka phu ezweni lapha ke lakithi ngabe lanuka phu izwe ukuba inkohlakalo iyanuka wembheki mfokazungu mfowethu cha khuleka mfowethu ezaseClermont engahambi bekhulumeke kanjalo hayi distance ilong distance ayithinteki umbheki izungu ayisho ukuthi iphute manje long distance ayikho yini ngifuna ukuye ekhaya kithi eshowe manje angazi kahle cha noma ubani ufuna ukuye ekhaya hayi long distance ayithinteki thinteka labo balapha emva kwendlu la singaphosa HL fike khona la eClermont nakwaDabeka ibona bathi ke hayi ayigitshelwa ngazi ngibona umunye athi hayi kusho ukuthi ke athi ifuthi abantu athi hayi usha amaphoyisa abashaye ngempela amadoda awasafuni ukusebenza kuthiwa impela ngathi kwaqhuma ibhuzi ngeledlule iviki lapha na ke Clermont kuthiwa kwaqhuma impama kwaqhuma ibhuzi emadodeni baba imsebenzi yakho thina sayibabaza shembe baba shembe baba imsebenzi yakho thina sayibabaza shembe baba shembe baba imsebenzi yakho thina sayibabaza sibonile baba sibonile busuku
imsebenzi yakho thina baba thina sayibamba Shembe is the way Shembe is my way That is aye kupagame Shembe is the way Oh that is aye kupagame Baba That is aye kupagame Shembe is the way Oh that is aye somkothu baba Shembe is my way Oh that is aye kupagame Shembe is the way Oh that is aye kupagame Shembe is my way Oh that is aye kupagame Shembe Inanda 88.4 FM. We mark all in the Lord. We mark all in the Lord. We mark all in the Lord. We mark all in the Oh,
Kunjalo ngalesikhathi phongola home train bathi bhula sangoma kwi Kingstar lapha na ke brothers bathi lapha na ke umfoka mabizela idube lapha noma idumbe jealous down awusuka bathi shembe lapha na ke is the way kunguyena u29 minutes after ihora lesithathu no ihora lokugcina lo hlelo isiqi sase Africa. All right, ubando phangamisa isandla lapha na ke call me. Hello, I'm from Nigeria. Hey, how are you? Call me. How are you? He's in Nigeria. Umbuka bukhoma lapha ke ku TikTok ngithemba ukuthi ke ba right abantu phinapi la kufinyela khona lesikhondla khondla somsakazo inanda 88.4 FM uKS Khambula kuphuka lapho futhi umfoka bando shale ngoma. Okay, Jesu wami mina ngiyakuthanda uFilimoni mfowethu lapha na umntwana wakaZulu ngithemba ukuthi ke uzwele ke lapho weKS Khambule kube usiphamandla naye ukhona sizonke mfoka ngwenya njengobani esheka lesikhathi naye ukhona ukhala ngengoma yakho njengobani wayithumela nje mfowethu ingoma yakho Simphiwe uVincent lapho na ke Mthethwa sawubona umsakazo wami uyaphila lapha emsakazweni ngihleli nawe ngisekhonopya emafletini la eDurban la ikhona khona kulungile ngathi kwethu ke
lapho ke ku TikTok bathina banda across all lapho ke social media platforms esibona ukuthi ke zikhipha boma wathi lapho ke kwezinye inkundla zokuxhumana sibona ukuthi okay right kuyawunda akufuna ukudlala akufuna ukuvuleka okay awuke ngithinte la kuqala ngibona ukuthi ke ithini into ngathinta kwarawunda nje kuphela yini kungadlali Mbonga yawo madokodo mfowethu awuyenzela lawo madokodo siyawafuna thina bafuna bayala futhi ngoba manje sifuna ukuthi kuvele ukuthi kahle kahle kufihlwane into yonke le awabuke nje mfowethu amadokodo umfoka mdabe lapha eTafelkop ey'ndaweni zasofuthu hayi mfowethu akabuye amadokodo ngawo awabuye kabuyanga awabuye ku siyawafuna lawo madokodo wabuye madokodo usho njalo Mdabe ngalesikhathi wena uthini lapho ngasekhaya yipho iphethe open line zona sikuyona phela ngentima ubaba umshwayi baseqhamuke bonga ngempela nje engasasithithanga siya samadela buthongo kuba besizophumelela besiyifree nje kuleli sonto kodwa baba umshwayi senzeti hayi mntamkhulu hayi sinawe nje ozokushada nalelo hora lelo mase ngibuyela la emateksini hayi yabona nje lento eqale egoli isiseklemoto uzobona sizoza la inanda thina ngiyakutshela uzobona mhlawumbe next week nje ube ikhala ngala ube ngahambela inanda ngoba ngathi bayatshela Kulungile mntamkhulu ipholoba la itezi etafuleni kulungile pholoba lapha ey'tezi hayi nami sengivele ngaphantsha kuhlupha khona phela ukuthi umuntu ufuna kakhulu ba sengivele ngaphantsha ukuthi hawu azwanga nje asimenywanga bekuyinketha bakhona lokuhlangana lokhu hayi kulungile nathi sohlangana ngapha enanda mudniwari ni lapho pholoba cha nathi sohlangana kwethu sobona ukuthi ke siyakweyiphi indawo ya sobona nathi awuhlangana ngapho nathi soyenza inketha bakhona duludidu duludidu wena pholoba nathi soyenza yethu inketha bakhona ukuthi cha sihlangane khona la ake sishise la emva kwelinyama ngoba balungile bahlangana bangasitshela qhamuka sebebonga sitholanga incwadi yesimemo khona wathi umhlaba uzobhubha after year 2000 yikho ukubhubha lokho okwenzakalayo kuyabhubha umhlaba awu hayi le yamadokodo hayi bekufanele buye madokodo ukuze phela sizobona iqiniso leliphi umkhwanazi washo hayi kunkulu kohlale la eSouth Africa kala mabhose nobhulu bakhe bese wena indaba lapha eClermont le ematekisi kanti bona bafuna wenzani labantu bamatekisi osantako bafuna ukuthi bephathiswe ngabona sekuhulumeni ngoba naku befuna ukubulala abantu bama-Uber kufanele kuvunywe bebantu bama-Uber bebashise benze yonke into thulele anti lapho bathi namhlanje abahambi nabo banedokhumente zamatekisi bazoshayeka nabo ungabe sengathi ubuhlungu kubantu bodwa uma kwenze into esethu besuse abantu ubuhlungu baganga bahlala ngabantu lapho bafundiswe liphathuluso uhulumeni manje bona nabo bazoshayeka baney'kweletu lapha ematekisini nalokho madela kuthiwa ngokelokho akusho umpondo umshwayiba ngiyayizwa ologwala nami solo bengazi ukuthi babekhona la ngaphathi ehostela hayi angazi namangatshelwanga kodwa lungxoxa elisodwa wathi uyasaba ukuthi lugwala-ke ngalolo langa yakangandithola ngangisetoheni-ke khona ayiyabonga nje manje uphilishe inkosi yami hayi lala phansi baba mshwayiba lala phansi hayi bazofaka zonke kuwenyameni hayi wena oze nencwadi yokubonga singayitholanga yesimemo lala phansi baba bayifake zonke enyameni awu nobaba umaqonqele khona ehostela lutho hayi angisazi wemntimande ngibona sengathi-ke nokuphela kokunjani na kokukhonzelana ekuseni ohlelweni lakho kwadala ufa kumadela buthongo ngiyazi uphethwe nawe awuzenzeli ngoba lokhu ngaqala kuyavuswana lumnandi ngalokho laphana-ke lolo hlelo asazi-ke kodwa ngiyabonga cha phela baba maqonqele into bengasasebenzi we can it
That's how we say it la ngaphakathi. No, let us can it. It's no longer working. Mangasasebenzi hayi siyavala ngoba kwasekugqoza manje nami ngizokhathala ukutshela abantu ukuthi abangene bavusana hayi kwasekubona ukuthi ayisasebenzi lengosi abantu abasangeni cha let's can it and continue ngalezinye indlela phela kuningi phela singakwenza abantu nabengasavusani bona ubabiza hayi ngeke ngcono ngidlala ingoma ngcono senze okunye kunjalo nje yavaleka ngalokho ingosi baba maqonqela kwasekugqoza ngempela kwasekuthuleka kwasekungena umuntu oyedwa babe babili kanti kufuneka babe 10 hayi ke abantu bengasakhonzelani bona bengasavuselani nama ngeke ngikwazi ukubiza inombolo kaningi Monday to Friday ngazi nami ukuthi kuyavuswana abengasebekhatheleka abantu ukuvusana hayi mina ngizodlala ingoma ke kwavaleka kanjalo ke lapho ke baba maqonqela baba Mntumanda ngiyavela umsakazi ubingelele umagesa fana waphansi manje azonje ngolentsondo hayi besindawonye baba Mntumanda noma sifika lelo hora lelo Mntumanda lesihlukanisa siyoncenga kahle baba Mntumanda hayi sidoshe sonke nje baba Mntumanda ngokugezona uthi kuphi kezwanga sezwanga kahle kanjani amatekisi lapho uthi ngathi thapse kule moto angiphinde ngeso baba Mntumanda ngiyavela umsakazi ubingelele umagesa fana waphansi manje azonje ngolentsondo hayi besindawonye baba okay bengithi mhlawumbe uthi Clamonte sinjani simo ngapha khona yena amatekisi ikhona ihutho izwakho noma kusecwaka ngoba impela kutshelwe ngisho no malume omalume batsheliwe no malumekazi batsheliwe ukuthi ke cha ningabathatha abantwana sinezikhalo azigitshelwa namhlanje Bathandani mndeni yenu ngoba umndeni wami umndeni wami umndeni wami ngoba mina zingane zami ngoba umndeni wami ngoba mina zingane zami mina ngisuka emakhaya ngoba umndeni wami ngoba mina zingane zami bengicela ungiphe amandla baba ngiphe ingqondo nkosi yami sebenzela umndeni wami ngiphe amandla baba kanye nengqondo wakithi umndeni wami ubheke mina madoda yazi umndeni wami ubheke mina ngedwa sebenzela umndeni wami madoda manje umndeni wami ubheke mina ngedwa ngiyangilapha umndeni wami ubheke mina umndeni wami ubheke
mina ngedwa Inanda 88.4 FM. Mina ngizakuyibonga ngani intombi yami le baba sebenzi mina ngophindi yami ngophindi mina ngophindi yami ngophindi yakhala mina ngophindi yami ngophindi yeah mina ngophindi
Habasmemi, Hasmenyanga, Bayabo, Jana minutes to Horala, Panage. Lesine, dala phansi baba mshwayiba sukhaza African music ebombazi bathi ke uphindile Royal Messengers umndeni wami sihloko oseyingoma othe wazizwa ke ngalesi ikhadi seyihubela sakusha kusho khona ukuthi ke vele sengizohamba nami ke ngiyogoba wona madlangala cha robala fast intate usikathalusa ilise fela byawo ya sibone ukuthi ke ithini into ngalesi ikhathi otherwise ivike sikulona neqala usukwini la izolo iviki lapha na ke olithinta isifo sezinso kidney awareness week loze liphele ngomhla ka6 kwephezulu abezempilo bazobe nje bekhuluma ngokubaleka lapha na ke ukuthi phatha kahle izinso zakho sophuza noma yini musokuphuza lapha amanzi abandayo kakhulu ngoba uzogcina kodiola izinto ngoba amanzi adlula kuzo izinto izophela ehlunza lapha na ke ukuluka etshezi mawuzohleza uphuza amanzi abandayo wena yakutshela impela uzokubona kwakhweza usawula emthini this time goes on kufana amabhodlela lana babakho bathagadi impela ayinkinga bese ulikhonza ke ikhabe ngoba bathi impela izinto nekhabe abangani abakhulu engani ikhabe linamanzi nje bathi ke manzi lawo amaningi aphuma kuyikhabe iwona lapha na ke akwazi ukuthi ke ageze kahle izinto bathi ayiwasha ayiwashisise bese ke ihlala lapha na ke zisesimeni ihlala zizinhle uhlale all-right start now not tomorrow ungaqali seziqala seyikenketha usuzwe inhlungu ngasemhlane cha usulate ufuna uqale nje manje ulijwayele ikhabe libe khona kwigrocer nalo ikhabe ulibale kuma vegetables zakho ama fruit and veg akho alingeni ikhabe lapho udani ulidla ukuze kwasheke lapho na ke izinto zakho hayi inganda ongxabana phansi manje ngiyambolisela umfowethu ngiyabona vele masekhaya lake kahle zifake zonke ngiyambolisela umfowethu hayi nami uyi-surprise lapha ngabona isentile bengekho ujayiba sebela kwangathi impela hayi ntathithwana manje ngiyabonga amadoda hayi lezi usuku lona lwayinto ongaliyana bengazi ukuthi uzoba njani ndawa labena obakwana noma so noma zedle lokhu yitshe siyabonga ukuthi
kube kuhle xandeni manje mfowethu emina ngayo siyogwema lokho usiyomemezela mhlawumbe hayi ngixolisela khona. Oh, okay, kulungile. 7 minutes to ihora lapha lesine yalazi udaba vele sengizophuma ngihambe lapha na ke ngiyogoba wona amadlangala cha kuhle makuukuthi ke bakuthole kahle lapho ngoba engathi phela buzobhekeka ukuthi impilo injani simo sempilo stebe bethu ukuthi ke right lapho ke wemfo kankomo ube right nje qhawe lamaqhawe ubani lo ngihle kakho kodwa uvuka sikhulume sivele siyakhuluma mfowethu hey futhi hey mayi babo uthi hayi wakitha futhi kulungile ababoni phela banga onganawo TikTok uyaphuthelwa lapho ke uyivuka sikhulume kube udlozi lami uthi ngwenya mfowethu njembu right lapho mfowethu wedlozi lami phezulu ko vets euniversity la khona udlozi lami ngithemba ukuthi ba right abantu lapho ke go Bramfontein go Priya go Julius go Westland yonkana go Phelandaba go Pitori kwa Tredgeville go Sosha ngithemba right ngapho ke Gauteng mabonengi lona nganza kwethu kuhlupha sona lapho na ke isikhathi kuyaphoqa ukuthi ke vese nami ngithathe ngokwami ngibona ukuthi ke nginyaka njani la ngihlala khona ngibambe lapho na ke eziyendlini ngiyolala nami ngiphishike hey akuvukeki kulezi insuku angazi kanjani ngathi kusebusika umzimba phela ebusika eyeye umzimba uvana usinde kakhulu kulezi insuku phela hayi khona uyezwa ukuthi kangazi kwenzekaneni kanjani kodwa ke nakusasa ngizobe ngikhona between ihora lesibili nelesithathu inhlanhla ngwenya 596 ku TikTok ngiyavayelisa nganza kwethu ngiyakubona amagcwabe lapho amagcwabe isilungele phela ngathi kubhalwa kanjalo la kube uSimiso kube uThuli nabanye ke abacashileko khona babuka nje bengavela amagama abo kodwa kuthe cha khona abahlezi nawo bafuna ukuvela ukuthi cha nathi sikhona nathi ke siyakubuka wemfo kangwanya kulungele ngenza kwethu same time same place ifrequency ayazi 88.4 FM bekumnandi ukuba anawe ngiphuma la ngengoma emnandi lapho na ke ikholento abafana benkokhelo nabathi injabulo abantu bakithi sizwe sangithi nina anohlala njalo ngenjabulo ngoba makuduka inhlonipho iyona nasihlonipha ngenjabulo nenhlonipho makuduka inhlonipho injabulo yenu injabulo yenu yenza sakhiye emazweni ePortugali eFrance wakikizela bomhlophe eParis angena amakolege eDenmark eCalvi bashayela ihlombe kwela majalmane eGermany kwela maTalyane eGishani kwela amafrench amnyama bashayela ihlombe eSweden khona eRome bashayela abathandazi sawelele
America Shikatina Sangene Chicago Basheli Aywa kikisema Emini police kunaleta Sangene na praska Angeko zuiqedi inkosi kayiqedwa kasesabi lutho Sabayo Hayo mama Lutho Asesabi lutho thina Ingakho sesithola ugogo nkosi yami Asesabi lutho thina Ingakho sesithola ugogo lokuba odokotela ungisobile ikhanda lami ngamaphuthu mama indlebe yami yacima impela ubuhle nomsamo wokuyangilandela asisabe lutho Sasho yaro sasho na majuta stabele sizwe oh hayi mfowethu hayi fokamtimande mfowethu sasho namanje mfowethu ngo-2025 mfowethu uyabona wena uyisilo fokamtimande mfowethu uyisilo wena mfowethu mfokwanhlanzi uyidlala ingoma uyabona kahle iy'teshi zonke uyiphethe iy'teshi zonke mfowethu ingakho ngithi mfowethu uyisilo hayi mfowethu uyidlala ingoma fokamtimande Inanda 88.4 FM. Umtimande washaya isoka lapho ngabaxolela bonke isoka sashaya umshwayiba lapho ntanga yethu yena oshaya isoka ukwala wangisamayo langa umshoba ngigibele naye njalo itekisi akaze entshene sigibele itekisi njalo iweekend yonke akaze esho lutho uyena lo nganasoka Inanda 88.4 FM. Engabe unenkinga kashukela? Zitholele imbiza umkhucululi kaDr Mzinto Ngema umavula kuvaliwe kanti iphinde ikusize uma wopha noma ushawe istroke. Kanti ukhona unozimanga isosho esivula izinhlanhla sisuse amathunzi. Umashalela wona uxosha izilwane ekhaya. Ungazitholela lamakhambi ku number 110 Mansell Road. Nganza kwethu kulungile bafowethu. Thank you so much for tuning in. Same time, same place, kusasa. Ngizobe ngikhona. Sibonke.